Isambulo 11. Nganikwa uhlanga lufana nenduku, kwathiwa, "Sukuma, ulinganise ithempeli likaNkulunkulu ne-althari nabakhulekayo kulo. Kepha igceke elingaphandle kwethempeli ulishiye ngaphandle, ungalilinganisi, ngokuba linikwe izizwe, nomuzi ongcwele ziyakunyathela phansi izinyanga ezingama-42. Ngiyakubanika ofakazi bami ababili ukuba baprofethe izinsuku eziyi-1260 bembethe indwangu yamasaka. Labo bayiminqumo emibili nezinti zezibani ezimbili ezimi phambi kweNkosi yomhlaba. Uma kukhona ofuna ukona laba, kuphuma umlilo emlonyeni wabo, udle izitha zabo, uziqede. Yebo, uma kukhona ofuna ukona laba, kumelwe ukuba abulawe kanjalo. Banamandla laba okuvala izulu ukuba lingani ngezinsuku zokuprofetha kwabo, futhi banamandla phezu kwamanzi okuwaphendula igazi nawokushaya umhlaba ngezinhlupho zonke, noma kungaba kangaki, ngokuthanda kwabo. Kuyakuthi sebebuqedile ubufakazi babo, isilo esiphuma kwaLasha siyakulwa nabo, sibanqobe, sibabulale. Nezidumbu zabo ziyakusala ezitaladini zomuzi omkhulu othiwa ngokomoya iSodoma neGibhithe, lapho nenkosi yabo yabethelwa khona. Abanye kubantu nabemindeni nabezilimi nabezizwe bayakuzibona izidumbu zabo izinsuku ezintathu nengxenye, bengavumi ukuba izidumbu zabo zifakwe ethuneni. Nabakhileyo emhlabeni bayakujabula ngabo, bethabe, bathumelane izipho, ngokuba laba profethi ababili babehluphile abakhileyo emhlabeni. Kwathi emva kwalezo zinsuku ezintathu nengxenye umoya wokuphila ovela kuNkulunkulu wangena kubo, base bema ngezinyawo zabo, nabababonayo behlelwa ngukwesaba okukhulu. Bezwa izwi elikhulu livela ezulwini, lithi kubo, "Yenyukelani lapha." Base benyukela ezulwini ngefu, nezitha zabo zababona. Ngalelo hora kwaba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba, kwawa okweshumi komuzi, nangokuzamazama komhlaba kwabulawa abantu abayizinkulungwane eziyisi-7, nabaseleyo bashaywa luvalo, bamdumisa uNkulunkulu wezulu. Kwadlula umaye wesibili, bheka, umaye wesithathu uyeza masinyane. Icilongo lesikhombisa. Ingelosi yesikhombisa yayisibetha, kwase kuba khona amazwi amakhulu ezulwini athi, "Umbuso wezwe usungoweNkosi yethu nokaKristu wayo, iyakubusa kuze kube phakade naphakade." Namalunga angama-24 ahlezi phambi kukaNkulunkulu ezihlalweni zawo zobukhosi akhothama ngobuso bawo, akhuleka kuNkulunkulu, ethi, "Siyakubonga, Nkosi Nkulunkulu, Mninimandla onke, okhona nowawukhona, ngokuba uthabathe amandla akho amakhulu, wabusa, nezizwe zazinolaka, kepha kwafika ulaka lwakho, nesikhathi sokwahlulelwa kwabafileyo, nokunika umvuzo izinceku zakho, abaprofethi nabangcwele nabesabayo igama lakho, abancane nabakhulu, nokubhubhisa ababhubhisa umhlaba." Kwase kuvulwa ithempeli likaNkulunkulu elisezulwini, kwabonakala umphongolo wesivumelwano sakhe ethempelini lakhe, kwase kuba khona imibani, namazwi, nokuduma, nokuzamazama komhlaba, nesichotho esikhulu.